Let's get izindaba z1KZNTV oyifundela wasamukeliso Nqulunga angikubingelele mbukeli nazi ke ihamba phambili osuku namhlanje. Owasemhlathuze uthi ke Kuntwela Ezansi Kweyamanzi bathuka izanya base Ilandscope eMgongondlovu kanti ke kuhlakazwe isidleke semlutha yezidakamizwa. Imeya kaMasipala uMhlathuze nyakatho nesifundazwe KwaZulu-Natal uXolani Ngwezi uthi ke babeke eceleni isamba semali elengiselwa ku500 million amarandi ukulungisa ke ingqalasizinda yamanzi kakhulukazi ke kulezi ndawo ezifana nasesikhaleni ezibeke nenkinga yamanzi emasontweni ambala edlule. Ekhuluma ke neziko lezindaba uNgwezi ukuqhubeka imbizo yomphakathi uthi ke uphenyo bebeliqhuba luveze ukuthi ke kunabasebenzi ababe nesandla ekulimazeni kwamapayipi ahambisa amanzi kule ndawo kodwa ke sebemisiwe emsebenzini. Umphakathi waseMadlankala esikhaleni enyakatho nesifundazwe KwaZulu-Natal uphume ngobuningi bawo ke enkundleni ezemidlalo eMadlankala kwimbizo yokulethwa kwezinhlelo zentuthuko kule ndawo. Kuzokhumbuleka ke ukuthi ke emasontweni nje edlule le ndawo yasesikhaleni ike yabhekana ke nenkinga yokushoda kwamanzi. Umeya uNgwezi uthi ke sebeqalile ngezinhlelo zokulungisa kwengqalasizinda yamanzi ekuyo le ndawo. I-budget esi-approvile ngoMay i-budget ene-capital expenditure kumbe enemali ebekelwe ingqalasizinda 835 million. Part of le mali 835 million imali cishe linganiselwa ku500 million ibekelwe ngqo ukudila nezinkinga zamanzi eMhlathuze. Esesikwenzileke seqalile i-financial year kulenyanga kaJuly ukuthi sishintshe ipipe lamanzi leli elilapha yakule ndawo eyi-wetland park la eLake Cuphu eliya eForest Reservoir khona la isikhaleni bekuyilona belisihlupha isikhathi eside nimzwela uMMH ukuthi sithenga amapayipi ayi quality awu130 sashintsha lelo pipe indawo engango 400 meters mangisho ukuthi emva kwaleso sikhathi selishintshile ipipe isupply yamanzi endaweni yala esikhaleni kuze kuyoshaya ngaphansi kwenkosi uMkhwanazi ngaphansi kwenkosi uZungu Felixton eUniversity of Zululand vula indlela kuze kuyoshaya idlangezo isupply yamanzi istable. uNgwezi uqhuba uthi ke sebetholileke kuphenyo lwabo ukuthi ke enye yezimbangela yenkinga yamanzi kule ndawo ukuthi ke kunezisebenzi ezisolakalayo ukuthi ke yizo ezibe nomthelela kulokhu kodwa ke uNgwezi ubeseqinisekisa ukuthi ke lezi izisebenzi seyimisiwe emsebenzini. Ukudila nabasebenzi abagangayo lapha kulomnyango wamanzi sebebaningi nje sesibasuspendile including laba bafaka udiesel ababa udedengu bafaka udiesel emanzini ngonyaka odlule ukuze abantu bamavaterikani bakwazi ukuthi bazuze bayizusise bona. Namanje futhi emva kokuthi sishintshe ipipe leli sathola ukuthi bahamba bayoxegisa amabhawudi kumapipe lapha ya kwasinka ama-pumps na yonke into kwaba nenkinga yamanzi ngenhlahla kwathola ukuthi sinawo ama-pumps abevele hlezi siwabeke lapha eMhlathuze water sakwazi ukushintsha lawa ayekade file ukuze sikwazi ukusupply amanzi. So ke nabo labo basebenzi labo abatholakala ukuthi basolakala kuleyo nto sesibasuspendile basemakhaya. Okunye futhi ngoba le ndawo yethi yagadwa ine security company bigada i-security company sesiyisusile on site saqasha enye security company esaziyo ukuthi izokwazi ukuprotecta i-infrastructure yethu ukuze abantu bakwazi ukuthi babe namanzi ahlanzekile ngaso sonke isikhathi. Khona manjalo udaba koluthinta ke ugesi kule ndawo ingenye ke yezinto uNgwezi ezingasalanga ngaphandle njoba ke ethi ke umkhandlo usukwazile ukuthi ke ufake iziphehli mandla ezokwazi ukuthi zisabalalise ugesi kuyo yonke indawo yasesikhaleni. Leyo transformer sisakwazi ukuthi siyifake futhi akhona ama transformer manje sesiwathengile lapha ya kwi substation ebiza ngePolaris eqhume ngoMarch isikhona sesithengile umsebenzi uyaqhubeka. Ikhona futhi enye lapha ya phezulu esilindele ukuthi ideliver kungekudala lapha ukuze stabilize ugesi endaweni yase Richards Bay njengoba nazi ukuthi iRichards Bay njengoba inothe kakhulu ngama industries asebenzisa kakhulu ugesi therefore uma ugesi ungekho stable kuhlukumezeka abahlali phinde kuhlukumezeke nomnotho wethu. Futhi mangisho ukuthi lapha endaweni yasesikhaleni ikhona transformer nje kufanele ideliver kulenyanga kaSeptember noma uOctober ewu30 MVA kusho ukuthi ezo-eda i-capacity kwi-substation yethu yasesikhaleni. Kule mbizo umphakathi ukwazile ukuthi uthole usizo lwamahala enhlakeni zahulumeni ezahlukene kuhlanganisa u-IEC amaphoyisa kanye nezinye ebezikhona nje eziningi.
Uhlalele ovalweni umphakathi wakamnyando e-Elandscope eMgungundlovu maphakathi nekamthaniya kulandela ukudutshulwa kubulawa umnikazi wesitolo ongokudabuka ezweni langaphandle. Ngokusho kwamalungu omphakathi kufike imoto ohlobo lwePolo yaqathaza ke abalisa abafike bathi ke ukuzinza ngakule ndawo. Kwathi ke ngezikhathi zantambama esefika umnikazi wesitolo bamqoqoza ngesibhamu maqede ke bathatha imoto yakhe babaleka ngayo. Isebatshazwe kakhulu ke imoto yalolu hlobo eMgungundlovu. Nemeyo masipala umsondozi umzimkhulu Thibola washo ukuthi ke bayazi ngayo nobugebengu kobusolwa ukuthi ke benziwa yiyona le moto. Ziyanda izigameko zobugebengu eMgungundlovu njengoba abantu belokhu belibabaza njalo uhlobo lwemoto esolwayo. Umnikazi wesitolo odutshulwe wabulawa esendaweni yakhe yokusebenza kanti ubaba womuzi akuyena abeqashe kuyena lona wokufika uthe kwenzeke ngezikhathi zasemini lokhu. Kuthiwa labo bafana kade be-3 kade befikile nje bengaziwa. Oyena ufike wangena wabeka imoto wangena ezothatha imali nempupho e-2 kade yoyishintsha. Mayephuma ethe ngena nje emotweni babe bethi vula la wena bamkhomba ngesibhamu kusithi waba nenkani ethi uvala ifastela bamdubula mase bamdubulile bamdonsa bamkhiphela ngaphandle kwemo ongakubi imoto ithe isisuka yamshayisa ingalo ngoba ingalo ifike iflat ingalo ibheke eceleni ngize ngayithatha ngayilungisa ke esethuka. Ilungu lomphakathi lithe lesigameko sibashiye bethukile kakhulu. Isigameko ke mangizokhuluma nje iqiniso sishiye sishaqeke kakhulu njengomphakathi ngoba akuyona into yokuqala le eyenzeka lelizolo. Kunokuthi mhlambe 2 weeks noma ingizothe enyangeni lesiphuma kuyona kunabantu ababili abadubulekile bedutshulwe ibona ke ngamapholo. So nje sisathukile kakhulu kube wesi kakhulu yokwayizolo. So nje umphakathi usathukile nje ngoba namanje nje ngicabanga ukuthi uzibonela nawe ku-quiet nje noma ngabe kuthiwa abantu abazile esitolo kodwa nje ube kumgaqo busy lona kubantu nje bezihambela nje so abantu abakhululekile. Ezindabeni ze-1KZNTV ngu-Ayanda Dube kuseMgungundlovu. Kuhlakazwe ihleke semlutha ezidakamizwa iwunga abadume ngelamaphara endaweni yaseMochisane noGuneseningizimu nesifundazwe KwaZulu-Natal kulandela ukuthi ke amalungu omphakathi ebhukule abhusha indawo eyihlathi obequba kuyo ke baphinde ke bebhemele kuyona izidakamizwa. U-Andile Danca oyilungu lomphakathi uthi ke bathathe isinqumo sokuhlakaza le ndawo ngoba ke bisiyingozi emphakathini kakhulukazi ke kubantu besifazane abangenawo amandla okuzilwela njengoba ke bese kunemibiko ethi ke kunabenza ubugebengu bese ke bebalekela kuleli hlathi. Kuhlakaza isidleke samaphara endaweni yaseMachisini oGuneseningizimu nesifundazwe KwaZulu-Natal kulandela ukuthi amalungu omphakathi abhusha indawo eyihlathi bese kuquba kulamaphara aphinda abhemele kulizidakamizwa. U-Andile Danca oyilunga lomphakathi uthi bathatha isinqumo sokuzohlanza baphinde babhusha ihlathi elisendaweni ngoba bese liyingozi emphakathini ikakhulukazi kubantu besifazane abangenawo amandla okuzilwela. Ekhuluma neziko lezindaba uAndile uthi leli hlathi izigebengu bese zicasha kulo uma sezenza ubugebengu. Khona nomjondolanyana nje obokade wakhiwe ngamaplastiki ilapho ke amaphara bekade ehlala khona ebhemela khona and sikubona ukuthi ukuphepha akukho because singasho ukuthi nawo amaphara ngaba ingxenye yobugebengu ngesizathu sokuthi abantu besifazane bayahlukumezeka baphucwa nezikhwama mabehlike ezitophini futhi ihlathi kuvele kuqhamuka abantu sebevumbuluka ungambonanga ehamba emgaqweni. So kwaba khona nokusaba kanye nezingane zethu sifisela ukuthi zihambe endaweni ephephile akukho ukuphepha sizama ukuthi kube khona nokuphepha endaweni yethu. Usihlalo weqembu likaKhongolose kuWard 20 eMachisini obekunguye befuqa umkhankaso wokuhlanza uthi leli hlathi bese zicasha kulo izigebengu kanti bazimisela ukugcina umphakathi uphephile. Into eyenza ukuthi ke sithagethe le ndawo le ukuyiklina umphakathi ubusukhala kakhulu ngokungaphephi bekunesizinda nje sokuhlala kwabaphara khona la abantu sebebona ukuthi ngeke abasaphephile sebengaze babanjwe inkunzi balokho bekhala ke bekhalile sabona ukuthi kumele sihambe siyobasiza abantu. Ubese veza ukuthi bazohambela nakwezinye izindawo bazihlanze baphinde baqikelele ukuphepha komphakathi. Ezindabeni ze1KZNTV kubi kuzamando sicele ngiseMachisini.
Ukwanda ngezigameko zokuphoseka kwezithuthi kuyibhloho emakholweni kuWard 6 kumasipala iDumbe sekwenzeke lo masipala waphuthumisa uhlelo lokuqalisa ke ukulakha kabusha kulonyaka kuphoseke iloli elithwala izinkwa kwalimala abantu ababili kwaphinde waphoseka nogandaganda owawuphuma ke kolima. Ukumuka kwalezi ithuthi bengagcini kubeka izimpilo zabashayeli lengcupheni kodwa bekuphinde kube nabafundi bawela kuwona lemfula nabo ebebhekana nenkinga mangabe beya esikoleni izulu malinethile. Sizokwethula i-bridge pedestrian causeway la bekunenkinga khona abantwana bonke mabewela beyesikoleni bengakwazi ukwela. So namhlanje ke silivulile i-bridge lethu esizokwelethula belibize imali engango 3.5 million. Leli bridge ke libile nezimanga eziningi msakazi ngokuthi leli bridge kunebhaker eyamuka kulona kuleli bridge futhi kunogandaganda nemphefumulo yabantu eyamuka khona. Akho ke namhlanje besizodlulisa ukuba impilo zabo bonke zomphakathi wala emakholweni awube sesimeni esesigculisa ukuthi sebengakhona ukwela sebengakwazi ukwenza abafisa ukwenza. Umeye chaza uthi lesi kuseyisigaba sokuqala esizosiza kakhulu abahamba ngezinyawo. I-bridge ke leli phase 1 sizoba no phase 2 la esizobe sesenza ke ukuthi nabantu ke abadlula ngezimoto bakwazi ukuthi badlule kuzona. So sinenjabulo enkulu ekutheni lo mphakathi uzosizakala ukwazi ukufinyelela kalula la ufisa ukuthi uye khona. Siyambonga ke nokhansela wethu ubaba Magagula kwa Ward 6 noSomlomo namakhansela nje onke sibambisene ukuthi ke le ndawo ekade siyithula namhlanje umfula omkhulu ochithela okuthiwa uzwano ochithela uphongolo. Kotebogo Sibisi kiseThekwini. Asike sisishelele ezitolo sobuya siqhubeka nendaba zethu. Asikwamukele ke mbukeli usabukele indaba ze 1KZNTV nazi ke ehamba phambili osukwini namhlanje. Owasemhlathuze uthi ke Kuntwela Ezansi Kweyamanzi bathuka izanya base Ilenskope eMgungundlovu kanti ke kuhlakazwe ihlidleke semlutha yesidakamizwa. Inhlangano umbimbi lwamabutho ifuna kwakhiwe isikhungo samabutho izinsizwa kanye nezitombinto bakusho lokhu kwisithangamsa bezindaba besibanjelwe ke eMgungundlovu lawa bathi ke kubaphatha kabi ukuthi ke bangabi nendawo eyikhaya labo bathi ke bazizwa engathi uhulumeni ubashaya indiva obekuqukethwe uhlu lwezikhalazo zabo kubalwa ke ukususwa kwegama elithi ke Natal kulesi sifundazwe elithi ke KwaZulu-Natal baqhube bathi basazosivikela esihlalo sobukhosi bendlunkulu yaKwaZulu njengoba kusakhona umdonsiswano ngaphakathi emndenini. Inhlangano umbimbi lwamabutho ithi inalo isu elingahlanganisa indlunkulu yaKwaZulu njengoba kukhona uqhekeko ngendaba yesihlalo sesilo. Usihlalo walenhlangano uthe bavule izandla. Thina mabutho umbimbi sithi inkosi uMisuzulu yena sithi samabandla onke. Sicela ke ukuba abantwana bonke laba basendlunkulu abangaboni kahle ngasolinye ababuka ngelinyiso asixabene thina nabo. Bayazi nathi inhlonipho ethu esike sibanike yona bayapha sazi sibahlonipha kangakanani. Kodwa siyafisa ukuthi sihlangane nabo ngoba likhona isu esinalo nabo abantwana laba abangabonile ngasolinye ababona ukuthi uMisuzulu inkosi uzolithini kaZolithini akakufanele ukuthi ahlala bisilo. Siyacela abantwana ukuthi basongobanazi inamba zethu bakwazi ukusixhuma. Siyacela impela ukuthi sibonane nabo ngoba njenganenhlangano yamabutho ombili sinalo ikhambi kodwa sifisa ukuhlala nabo. uNdlovu uthe bafuna izinduna zezinsizwa zihole nazo. Izinduna zamacala ziyahola. Izinduna zezinsizwa zenza umsebenzi omkhulu kangaka aziholi. Izinduna zezintombi amaqhikiza wathola lutho. Omama ababheka izintombi zesizwe wathola lutho. Sicela ukuthi konke lokho kulungiswe ngendlela efanele.
Unobhala walenhlangano uthe bangalibamba iqhaza ekulwisaneni nodlame olubhekiswe kwabesifazane nezingane. Wathi ibona abakha abantwana babafana ukube babe yizinsizwa. Siyacela ukuthi uhulumeni wethu nesizwe singayishiye ngaphansi Nkosi yamakhosi ke basikognize siyinsizwa kube khona ikhaya. Lezokwazi insizwa ukuthi ikwazi ukuthi ngizophumelaphi mangifuna ukuxoxa indaba sozixoxelaphi lezi zokulekelela yena uhulumeni ukuthi ke kubhekane nalobupho obukhona ezweni lonke. Asiqhamuke esihlahleni labantu abenza lento bazelwe yithini insizwa. Ezindabeni ze1KZNTV ngu-Ayanda Dube kusemgungundlovu. Eningizimu Afrika ke igubha inyanga yabantu besifazane kanti ke zibonakala zikhula izibalo zokuhlukunyezwa kwabantu besimame kuleli kunokuba ke zehle. Owesifazane wasezinqoleni kwaDlovingo khona seningizimu nesifundazwe KwaZulu-Natal usephenduke undingasithebeni kulandela ukuthi komnyeni wakhe ashade naye umshado ohlanganisa amafa eveleke wadayisa indlu ehleli kuyona nabantwana. Ekhuluma ke neziko lezindaba uLonde kancama uthi ke akasenakhaya njengoba umnyeni wakhe edayisa indlu basala ke bengenakhaya yena nabantwana bakhe ababili. Eningizimu Afrika ibungaza inyanga yabantu besifazane lapho kuqhakambiswa khona ukuthi kufanele bahlonishwe, banakekelwe futhi bavikelwe ekutheni bazithole sebeyizisulu zokuhlukumezeka. Kodwa wesifazane wakwaDlovinga ogunywe seningizimu nesifundazwe ukhala ngokuthi umyeni wakhe udayisa umuzi yena nabantwana bakhe ababili baphenduka ondingasithebeni. uLonde kancama ukhale ezimathonsi njengoba engasenalo ikhaya kanti nomuntu othenga umuzi wakhe ufike wadiliza zonke izindlu zakhe azakha ngamandla akhe. Azange ngitshele ngokuthi ukudayisa umuzi. Umnyeni wami wathi masiphume la ekwami wasisa kaNodalane ngithe mase sengiphuma kaNodalane ngezwe ngoma wakhe wathi mangihambe ngilandwe abantu basekhaya ngoba angiphephanga. Uncama uthi ubephila ngokuhlukumezeka njengoba umyeni wakhe ubemshaya kanti uthi akufisayo njengamanje ukuthi abuyele ikhaya lakhe. Ayikho into engikhulumayo naye bengihlangana naye edolobheni siyacashelana into ngihlukumeza engishaya engenza yonke into. Umfowabo kancama uthi udadewabo ubehlala ngokuhlukumezeka. Uthi lento yenziwa umyeni kadadewabo ibaphathe kabi bewumndeni kangangoba udaba balufaka enduneni yesigodi. Uzwakhe indoda yakhe eyudayisa ingamtshelanga ngaphezulu kwemhlukumeza. Ngendlela eziningi ifaka amantombazane la imtshela ukuthi akahamba olala kwenye indlu ilale nomuntu yona nomuntu esifazane endlini imkhiphe endlini ithi akahamba olala endlini kule ndlu engaphezulu seyadilizwa. Lolo daba lolo saxoxa enduneni salixoxa sasaze safika ekuthenini kumele lo mpembu makaphume lo muntu lo othenge lo muzi ngoba uthenga umuzi endodeni unkosikazi engazi ekubeni beshade umshado ohlanganisa amafa. So ngalo ndlela izingane azinalo ikhaya manje. Yithi into induna yakwaDlovinga ngalolu daba ithi ayikwazi ukukhuluma kakhulu ngalo ngoba selikomkhulu. Bengizonaba ngalolu daba kodwa ke ngeke ngisakwazi ukunaba ngoba lwagcina selingeqile lwaya komkhulu singatshelwanga thina. Ngezwe ngoba sekuthiwa nje likomkhulu. Ngafika nakhona komkhulu ngathi cha angilingeni undaba nje olingeqile. Ngicela qhubeka komkhulu mangabe liyaqhubeka. Ezindabeni ze1KZNTV kube kuzamando sicele ngisezinqoleni kwaDlovinga. Inkakha yebhola likanobhutshuzwayo edabuka eDondotha empangeni nyakatho nesifundazwe KwaZulu-Natal neyigijima ku-Orlando Pirates uSiyabonga Sangweni uthi ke kwethulwa kwakhe inhlangano yakhe iSiyabonga Sangweni Foundation kuzosiza kakhulu ke intsha ukuba ke iveze ikhono layo likanobhutshuzwayo naleyo ke esemakhaya engalitholi ithuba lokuzibonakalisa. Emva kokuhola amaqembu agijima esigabeni esikhokhelwayo ngempumelelo okuhlanganisa iqembu iOrlando Pirates iGolden Arrows kanye neqembu lesizwe iBafana Bafana, uSiyabonga Sangweni uthi ubone kungcono ukuthi abuyisele emphakathini ikakhulukazi kwintsha ethanda ezemidlalo. Lenkakha esivule inhlangano yayo ebizwa ngokuthi iSiyabonga Sangweni Foundation. Especially nasey'nganeni zonke ehambile nayo simele singabala KwaZulu-Natal. Into abayenzile nje
ibe enkulu kakhulu ukuthi ababuyanga la itrophy ngoba bebefuna ukuba unumber 1 ukuba laphana usho okukhulu kukodwa into baningi abantu iy'ngane rey'kole ey'fisa ukupresenta bona e-KZN akuyona yethu yabantu ezizama ukwenza ukuthi sibuyisele emphakathini. Le nhlangano ingenye elekelele kakhulu intsha yamantombazane edlala ibhola lomnqakiswano okuyisikole imidlamvuzo sasesikhaleni kanye newelabasha. Kanjalo nothisha besikole bazwakalisa okukhulu ukujabula ngendlela le nhlangano ebasize ngayo. We have plans even for next year ukuthi while i-World Cup le-netball ikhona e-Cape Town but lezi ingane lezi esiyibizile esiyikhuthazayo zikwazi ukuthi la eDondotha kube ne-fan park ezokwazi ukuthi i-netball ziyibone khona ngoba i-netball siyafuna ukuyiphakamisa ukuthi ithathwe serious. Siyabonga Sangweni Foundation ngokuthi sichase ngokuthi sihambe size siyofika eJohannesburg. Mhlawumbe umuntu aqala akhanda i-background ukuthi kudlaliwe kwi-zonal level yawina idlamvuzo yayisiyadlula iya kwi-district level yaphinda yawina lapho yaqhubeka yaya kwi-province. Sasingathembi ukuthi kwi-province sizokwazi ukudlula kodwa sadlula kwi-province ezama-champs sa-national. Kusingathwe lo mcimbi ekhaya kubo kaSangweni eDondotha wokwamukela abadlali balezi ikole abebemele lesifundazwe eGoli. Ezindabeni ze-1KZNTV kubikuthi abantu maphumulo eDondotha. Asiphinde sithishelele etolo sobuya siqhubeke futhi nendaba zethu. Asiphinde sikwamukele mbukeli usabukele zona indaba ze-1KZNTV nazi-ke ebesithe zihamba phambili usukela namhlanje. Owasemhlathuze uthi ke Kuntwela Ezansi Kweyamanzi bathuka izanya base-Elandscope eMgungundlovu kanti-ke kuhlakazwe isidleke semlutha yezidakamizwa. Asibheke-ke engosini yezomnotho. Irandi lakuleli lo-16.22 maqhathaniswa nedola laseMelika libo 19.74 maqhathaniswa nopondo waseBritain libo 16.71 maqhathaniswa ne-euro yase-Europe igolide lona libo $1,790.38 i-ounce kutholo ongahluzwe wona ube $99.60 umphongolo. Ake sibheke-ke engosini yezemidlalo. Umgadli webafana bafana uLuda Singh uthungatha ke iqembu elisha njengoba ngesingamahambeli kahle izinto kuyiqembu lakhe laseDenmark FC Copenhagen. Lo mdlali ke ufike kuleli iqembu ngomfumfu nyakenye esuka ku-SC Braga yasePortugal kanti ke usalelwe ke iminyaka emithathu kwinkontileka yakhe yaleli qembu. Yisikhombisa ke kuphela imidlalo ayidlalile kuleli qembu ngesizini edlule njengoba manje ke sekuvela ke imbiko yokuthi ke seliyamchitha. Nasike isimo sezulu esingalindeleka. Mbukele-ke ziyaguqa ebengikuphakela zona osukwini namhlanje. Mina nawe asihlangane futhi ngesikhathi esilandelayo. Ngifisela impela sonke emnandi.